kuseThekwini la eBreya. Namhlanje njengoba sazi ukuthi izidate okuwusuku olunormal efana nazo zonke izinsuku nje. Ngicabanga ukuthi iy'nsizwa zohlangana eBreya Center, eBreya Center nje, eBreya Center, ihlangana eBreya Center. Lana ke amaphoyisa asafikile uzoqapha isimo njengoba sazi ukuthi vele lo suku lanamhlanje it's a normal day, akusilona usuku lokona, akusilona usuku lokwenza yonke into ebhedayo. It's a normal day. Peaceful march futhi ehlelwe imarch March. Thina as umnsizwa nomnsizwa sizoyiseka lo march leyo ehlele imarch March. Okay, kuseBreya ke lapha njengoba nibona amaphoyisa shuthi anele kuyabrifana lapha. Kuyahleka ukuthi kuzohamba kanjani during the day. Yonke into namhlanje peaceful march. Akekho umuntu olindele ukuthi aone, akekho umuntu omele aone namhlanje. Nanka amaphoyisa aqapha isimo ngayo yonke indlela ukuthi kuyaphepheka yini, ayikho into elimalayo. So sesikhona eThekwini iy'nsizwa zingakhuphukela lapha eBreya Center, zikhuphukela eBreya Center iy'nsizwa lapho sohlangana khona, sosola khona sisinsizwa kungekudala nje. So sicela ihlangane khona. Wena nsizwa esendlini, sicela uhlangane usuke manje endlini eBreya Center uma seThekwini. Njengoba sazi ukuthi isifiso sethu noma iphupho lethu ukuthi sihlanganise 1 million mens namhlanje kumhla ka-30. Bathatha umthetho-ke amaphoyisa lapha athi umthetho amaphoyisa noma indlela yokusebenza akumele basebenze ngayo. Izinsizwa nje South African yonkana, akukho kubi okumele kwenzeke namhlanje, akukho kona okumele kwenzeke namhlanje. Noma uyi-30 June akusilona usuku lokubulala izwe, akusilona usuku lokubulala izwe, noluthi kumele ibe khona namhlanje. So qhubeka yona i-peaceful, qhubeka yona i-peaceful eyayikhona. The commanders are the ones that are going to tell you what to do. All I ask you is listen to the commanders. Colleagues, thank you so much from my side. You do this.